Sanibonani guys, igama nginqobile niphathela amazwela ekwababa ngomhla ka-21 August. UZwelakhe-ke emva kokuthi uMusa adelele kuleya meeting eyizolo ethi ufuna ifa lakhe yena njengendlalifa yakwamkhize, uhambile umvakashela ekamereni lakhe. Impakamo kuMusa guys, hayi cha, uqhuba impela intwala ngewisa. Ubuzile-ke uZwelakhe ukuthi indoda besikhona nesidingo sokuthi ukhulume ukudelela okunjengayizolo. Ngoba phela yebo angiphiki ukuthi ufuna-ke ukuthi uphathe emndenini njengendlalifa, kodwa akusho ukuthi kumele-ke uqhekeze umndeni ngokwenza njalo. Wamane wathi nje uMusa, lalela la, awuzungitshela ukuthi ngiphathe kanjani umuzi wami, okay? uMusa usenomuzi manje. Anyway, umane nje wathi uZwelakhe, mfowethu, ngicela nje ukuthi uyicabangisise yonke lento ozama ukuyenza. Wamane wathi nje uMusa, yini ufuna ukungibulala yini? Ufuna ukungibulala ukuze untshontshe ifa lami? Wathi uZwelakhe, uyithathaphi yonke lento ekhulumayo? Uyithathaphi lento ekhulumayo? Ugcwabe, ukufunza ushevu. Wathi lalela la, kunomhlangano ophuthumayo okumele ngiye kuwona, usuyosala kahle. Musa guys, thesuka lapho koMusa waya le emzini kaDumsane. Mefika khona bese bemlindile-ke obaba bakhona bakamkhize, uDumsane nabafowabo-ke ababili laba sebekhulile impela. Ufikile-ke uMusa waxolisa ukufika late, bamukela. Waqala uDumsane wayinyomva, washo ukuthi leya mfana uphethe lapha eMkhize Logistics, kodwa kasiyena wakamkhize. Niyavuma ngempela nani ukuthi yenzeke yonke lento? Into engicasula ngani nina bafowethu ukuthi anifuni ukungeseka, anikaze nayithathela izinto phezulu njengami. Njengamanje kumele kube khona esikwenzayo ngalokhu. Nithini nina madoda? Bathula labo baba, bayithulela nje. Kwathiwa wena Musa, njenge-leader yethu, uthini wena? uMusa waqala wankonkwaza wathi bantu abadala, noma yisiphi isinqumo enisithathayo mina ngizoneseka. Wathi uDumsane, nakhiya, iyona vele into engifuna ukuthi ngizwe leyo. Mina esami isinqumo sithi asihambeni namhlanje siye le eMkhize Logistics siyomxosha lo mfana. Hhayi nangampela bavumelana guys ngezwi elilodwa. Nangu-ke uZwelakhe uye emsebenzini ekuseni ngovivi, Nkosi yami, akazi nanokwazi ukuthi-ke kukhona impela-ke abambophela amanqina enyathi. Guys, uma wakhe uyambiza uthi, Khabazela, hawu lo mama bakithi akuvumi ukuthi leli sibongo angasiphimisi kuZwelakhe, ngisho sekuvele obala ukuthi uZwelakhe akuyena wakamkhize. uZwelakhe akamphoxanga, usondelile wezwa ukuthi ufuna ukuthini. Wathi ngithi angikubongela Gcwabe ngalokho okwenzile izolo ukuthi ungilwele. Wayithulela nje uZwelakhe. Wathi yabona nje esikhathini samanje mntanami kubalulekile ukuthi mina nawe sibambisane. Wamane wathi uZwelakhe, cha, thina siyobambisana ngamzukwane ungitshela iqiniso lonke futhi. Ungakangitsheli iqiniso la, akukho ukubambisana esizobambisana ngakho. Wathi ngiphuthuma emsebenzini futhi ngicela ukuhamba. Nangampela-ke guys, le eMkhize Logistics uDumsane ufikile nethimba lakhe, obaba omncane ababili kanye-ke noMusa. Uthe uMusa engakafiki khona, hhayi wahamba nabo labo baba omncane bakhona. Bafika bapakisha zonke iy'mpahla zikaZwelakhe, zonke. Esho uDumsane ukuthi shiyani nje okwekhampani nifake okwakhe ebhokisini. Uthe nje meqhamuka uNhlanhla wathi, baba wenzani kodwa? Ngiyacela baba, ngicela ungayenzi lento lena. Wathi thula wena, ngibangela isicefe-ke manje wena. Wathi baba ayikho right lento oyenzayo. Wathi ngithe thula, uyangibona ukuthi ngiyayenza lento, angithi ngiyekeke. Guys, waqhamuka uZwelakhe wathi kwenzakalani lana? Wathi wena ubona kwenzakalani? Sakuxosha enkampanini yakamkhize. Wamane wahleka uZwelakhe wathi wathi uyasineka, kusho uDumsane. Wathi ngeke uze ukubone kwenzeka lokho, soze. Wathi nakho-ke mfana, uzokubona-ke kwenzeka lokho. Wathi lalela la, uDumsane, ucabanga ukuthi ubani wena? Ucabanga ukuthi ubani? Uyazi ukuthi le nkampani mina
ngijulukele kangakanani. Uyazi ukuthi kahle kahle mina obeke le nkampani kuleli zinga elilona, ubaba uyena ovula le nkampani, kanti nami ngamlekelela ukuthi-ke akwazi ukuthi-ke ayikhulise. Wathi yeyi Nkathala, uyena umkhize wena, awusiyena umkhize wena, kwaqhamuka umhlaba. Wathi kwenze njani le khaya? Wamane wathi sigxosha lo. Wathi nimxoshela ukuthi kube njani? Wathi wena mhlaba ufunani lana? Awuhambe kamalasipala, wena usebenza kamasipala, wathi awufuneli usizokuhlanganisa neMkhize Logistics, ufunani lana? Wathi yeyi ngithi-ke uZwelakhe akayindawo, uZwelakhe uyinhloko yale nkampani. Wavuma guys uNhlanhla, wathi nami ngiyaniseka impela kulokho, thina sime naye uZwelakhe. Hhayi nangampela guys, kwaba-ke i-3 on 3 nje, kwangathi kunebhalansi impela. Yabona nje i-team Zwelakhe izowina. Hey guys, kanti kusezumusa, umusa uza namaphoyisa. Uthe mefika laphaya wabhreka emnyangweni guys, wabhreka emnyango. Hayi wabona uZwelakhe ukuthi eyi kwangathi kuqala ukuba nzima-ke, sekufika nabakaSindlondlo. Umane wathi umusa, eyi nangoke-ke lo muntu ontshontsha inkampani yasekhaya yakaMkhize. Wathi Musa ubizela mina amaphoyisa? Kubuza uZwelakhe. Wathi ya amaphoyisa, njengoba ngisho nje ngicela nje bandla aphume. Akaphume. Wathi Musa mfowethu ubizela mina amaphoyisa na? Wathula uMusa, wathi ngicela ungibuke ey'nhlamvini zamehlo uma ngikhuluma nawe, ungitshele ngqo ukuthi awungifuni le khaya. Nangampela guys uMusa wambuka ngqo ngampela ey'nhlamvini zamehlo, wathi angikufuni la kule nkampani, vaya ndoda vaya. Umane nje wacweba iy'nyembezi uZwelakhe, wavuma ngekhanda. Wathi ucosha ikhalibhothi lakhe bese libekwe phansi. Hhayi bazama umhlaba benoNhlanhla ukumcoshela, wathi yekani ngizosicoshela mina. Nangampela wayicoshela guys ikhalibhothi lakhe. Eyi wagwinya amathe, wayibuka indawo. Waqeda uphuma ngomnyango. Ikhalibhothi lakhe elinanemephu le eyibhola, yabo le mephu le eyibhola erawundayo. Iyona ebilunguze phezulu kwikhalibhothi lakhe guys. Bamxosha kanjalo-ke uZwelakhe eMkhize Logistics. Kahle kahle mina engikubonayo ukuthi kungcono khona ahambe. Akake ahambe ebese yababuka ebuqamama ukuthi bazokwazi ukuyirana leya nkampani ngaphandle kwakhe. Yabo umhlaba benoNhlanhla, ngingasho ukuthi nabo bawusawoti waleya nkampani, kodwa-ke awukho usawoti omkhulu ukudlula uZwelakhe. Njengoba-ke umhlaba benoNhlanhla nabo bekwisayidi likazwelakhe, which means bazosonga izandla nawo mase izinto seziba amabheketwane enkampanini. Dumisani akazi lutho, wande ngomlomo njengebhakede. Ebese-ke angiyiphathe kaMusa, uMusa nje wazi utshwala namantombazane. So le nkampani ngampela likhona ikusasa ngalo ngaphandle kwaZwelakhe. Guys, akabayeke, akabanike lento abayifunayo ebese yahlala yabuka guys, iwa phansi boo ngaphandle kwakhe le nkampani. Guys, haphela lapho kaMazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile Mphathela Mazwibela ekwababa ngomhla ka-21 August. UZwelakhe-ke emva kokuthi uMusa adelele kuleya meeting eyizolo ethi ufuna ifa lakhe yena njengendlalifa yakaMkhize, uhambile umvakashela ekamereni lakhe. Impakamo kuMusa guys. Hayi cha, uqhuba impela intwala ngiwisa. Ubuzile-ke uZwelakhe ukuthi indoda besikhona nesidingo sokuthi ukhulume ukudelela okunjengayizolo. Ngoba phela yebo angiphiki ukuthi ufuna-ke ukuthi uphathe emndenini njengendlalifa, kodwa akusho ukuthi kumele-ke uqhekeze umndeni ngokwenza njalo. Wamane wathi nje uMusa